baphakama. Yabona njengo Bishop Tutu nje laba. I'm sorry to say you'll die and go to hell. Ngoba uyuzwa iANC. Mina nganqaba iANC ngiqala Bring the Nation, nganqaba ngeAfrican bethi ngisebenzisa iAfrican Renaissance. Mina bazalwane, I'll never betray my God. That is why imvuselo yami mina ngisupport uNkulunkulu. Amadoda avuma intando kaSathane anikezwe imali ugovernment. Kunabafundisi abanye abadla imali zaka government khona labasindisiwe. That's why mina ngifuna ukwenza iprofit ngesifo somuntu. Abantu abaphethwe AIDS ngenza iprofit ngaye. It's good kona kodwa ibandla angabe lithatha iassignment lithatha le mali ye-AIDS bayidla le mali ku government bafuna ukwenza ibusiness instead ngabe babeka izandla abantu abaphethwe AIDS baphile. Kuhle ukwenza ama hot species. Kodwa inkinga bayithathele imali for izisu zabo. About that is why what omunye urarelesha imali uthi bathi bazalwane, we thank God, we are praying to kulanikeza medical science ikhambi lokulapha iAIDS. Sinali ikhambi leAIDS. Sinabantu esibabeka izandla hayi about 10 thousands baphiliswa AIDS. Abanye baphiliswe ngishumela kuma radio over the radio bengangibonanga bengithumela ama SMS ngithandaza over the radio, abanye over the cell phone. So uNkulunkulu usinikeze something odungana odandala basazozilanda phambi kwaThixo. Frank Chikane njengoba njengamanje basondele eduze koMbheki kodwa izwe liyakreka nje bazalwane athi ngintshela iANC siliphatha kokugcinizwe nje nganitshela kanti ngiyaprofeta nizwile iSouth African Communist Party ngisho iCommunism ayifile iyaphila ithe izongena yodwa okhethweni 2009 kwafanele ngicabanga isiprofeto sami ngathi ngenze ngo2009 ilwini iANC ukhetho ayisazulu sengena iCommunist Party ngoba kufanele baso introduce le ndoda. Amakhomanisi akholelwa uJesu ingcono ANC khona bakholelwa uJesu. Ukhomanisi akho communism ithi there is no God. Isengcono ANC ngoba khona ama individuals who believe in Christianity, but with Communist Party they don't believe at all in Christianity. uJosh Love wathi there is no God. Kwanyakasi South Africa yonke. That is why I never vote. I will never vote. I will never vote. I'm a gap stander. I'm standing in the gap. I am neutral. Uma ngisupport ANC, shuthi ngiyajabula makufa abantu beFP. Kanti uNkulunkulu uzothemba bani manje? Who are going to stand in the gap? Ngubaba ke-ANC, ngubaba kwe-IFP, ngubaba ku-PAC, ngubaba kwe-AZAPO. Kufanele ngibe kwi-gap. Mina wena vote kodwa mina ngeke ngivote ngoba mina ngithandazela laba bantu. Baza bafundisi babe namakhadi, bacarry amakhadi, a membership of political organization. Njengoba i-ANC ithi a committee abortion. These are the signs zokubeka church njengoba senibona nje kuthiwa akwenziwe i-abortion. Ingane zethu esikoleni kuthiwa asinikeze i-maternity leave. Imithi ingane kanti iqala ibixoshwe ingane mayikamitha. Kodwa manje ngoba it is time of lawlessness. Manibona kunjalo yazini ukuthi le ndoda isikhona kodwa ivinjwe ngoba thina siusawoti. Ibandla liusawoti. Omunye umsebenzi kaSawoti it is to prevent decay, rotting. Uvimela ukubola noma wabona amanyala emangaka mancane mhla kwasusa uSawoti the church nabathanda isono ngeke bas enjoy that day. Basas enjoy ngoba kusekhona uSawoti. Umuntu antshontsha athi asithi ukulela kancane ngoba kusekhona uSawoti. Semnandi isono ngoba kusekhona thina. Kodwa the day isuswa. Size Nkosi Jesu. Woza Jesu. Buya. Konakela ngoba ba backslide abazali ithi yabona mfana ukwazi ukwehlisa uMatthew 24 awukhulumi nje ngerapture ukhuluma ngesecond advent ngoba uMatthew 24 uqonde noIsrael. Lithi iBhayibheli uthi uJesu kuLuke 21 uma nibona ihlahla somkhiwane fig tree sesiqala uqhakaza nokwazi ukuthi ihlobo liseseduze nezinye ihlahla. Ihlahla somkhiwane simele uIsrael, ihlobo limele imillennium. Ezinye njenge South Africa ithola independence. One of the signs ukuthi uJesu yabuya ngo1948. Israel
uthole independence. They recognize Israel as a nation. Angithi phela uthi uJesu lapha kuMatthew 24 bahlala phansi bathi sitshele, what shall be the sign of your coming? When will you restore the kingdom of Israel? What uJesu number 1? See to it that no one deceives you. What? Many shall come in my name. What? What? There shall be rumors. Rumors of wars. United States, Bush bamfunding $100 billion. Ukuthi aqhubeke nempi eAfghanistan nase Iraq. 100 billion. Those are the monies of my taxpayers. Nathi kudliwa imali zenu, uhulumeni udli ithatha imali ze tax yenu asebenze ngazo. Kwathengwa ikhali. Ngicela ivali cellphone la siphambi kaJehova. Bhekani mina. La. uRamaphosa noRufuma babhala iconstitution egcinezela amakholwa ngo1996 yaphasa. A constitution that oppresses Christianity. And yet niyabathanda. Yabona nje okuyoke nisangene. Njengoba manje kune crack kwi-government. Mhlaka 1 ngoLwesihlanu kuzongena i-strike, national strike all over the country. There shall be chaos. Ngithi le khasa ithi uSathane akuhlale phezulu kwemali. Inyuswa kancane ngo5%, 6%. Ngeke kodwa ku10% ugovernment. Why? Because the man of lawlessness uhlezi. Immediately malithatha ibandla abantu bazoba rich omashanela bazohola 50,000, 100,000. Le ndoda ezoqhamuka izoqhamuka ne-cure of HIV/AIDS. Izoqhamuka le ndoda izobusa ngepolitiki, izoba njengo-Adolf Hitler, izokhuluma kwi-TV screen umhlaba wonke ulalele. Izokhuluma kanye izwe lize iyona ezoya lapha ngoba inkinga yomhlaba ise Middle East la kula khona uIsrael namaPalestine izofika relethe ukuthula namaJuda yamukele kanti phela u666 u-Antichrist bayamukele bacathi izolethe ukuthula kanti ifuna izobulala amaJuda amaningi ayesihogweni. Injongo kaSathane ufuna abantu abaningi bayesihogweni ukuze uNkulunkulu abe nenhliziyo ebuhlungu. Injongo kaSathane njengoba nje abantu buka nje iteni ngakanani bapha abantu bangakanani abazane eSoweto. Why bengeze etendeni? It is the spirit of the devil behind. Baba self-centered bayicabangela bona. Lithi iBhayibheli ngenxa kwanda kophola uthando kwabaningi bangakanani abazane ababackslider manje umbona sehleze ekhaya. Yindaba ama signs okubuya kaJesu esebuya nebandla sephelele. Uyabuya zezwakala izigi usemnyango wezulu wehlela emhlabe selizokhala icilongo simhlangabeze. Lalela uThixo bonke abamukela uJesu uthe bhekani nginani kuze bekusepheleni kwezwe angisoze nganishiya angisoze nganilahla. Uthi uJesu uma izwe langizonda nani liyakunizonda. Indaba thina sifuna ukuthandwa izwe kodwa lingamthandanga uJesu. Ake sibuze ama-leaders ethu. Kwakathi ngomncabo kaGavin Bheki waxoxa indaba uBututu. Bayadlala abafundisi. Anolela amaredo abafundisi bomthetho bayadlala sishumela into efile. Preaching a dead sermon by a dead preacher to the dead congregation. Abantu abaphethe iqiniso bavalelwe. Abantu abaphethe impendulo bavalelwe. Abantu abanento uSathane akafuni mathole nama-finance. Kodwa labantu abanomdlalo bafinance kalula. uVodacom usupport uLehanyana. Buka nje sithi nikela kuyinkinga ukunikela u1000 sithi nikela kuyinkinga unikela u200 sithi buka sokutshela amaqiniso awufuna ukusupporta lento. uSathane ukwazi ukuthi no ikweleti zami akuvale nawe umzalwane. Benza ukuthi sishine lalela bas attack emabandleni ukuthi nihamba amatende.
nihamba amatende ningena noma amatende ubokwazi kimoya ungakhathazeki. Behind him it is the enemy omenza khulume kanjalo, akuseyena umoya kodwa wena. Ecclesiastes chapter 10 verse 4. If the spirit of the ruler rises against you, don't leave your position. Don't leave your post. Don't be shaken. Don't be intimidated. Stay in your position. Imendaweni yakibambe. Uthi noma ngangishaya kodwa ngizobambelela. Angimove angiyakazi ngimila. Nisakhona? Lalani bazalwane, la kuthiwa yi-blessed hope, kanti la uJesu njobe sebuya uzobuya nebandla kuthiwa yi-glorious appearing. Glorious appearing. La uzobe sebuya nathi. Lalani, i-second coming idivide kabili, sengivala. Eyokuqala i-rapture engabonwa yizwe akami. Ngani nasemshadweni kavela umkhwenyana uyasuka la ngase-altar azomlinda phakathi nendawo umakoti. Bheka anezulwini, bheka ezulwini, lapho kukhona umsindisi wezulu owasivela. Amen. Bese ezohand over umakoti. Lalela ke izwa ku 2 Thessalonians. Umuntu wesifazane mayekhishwa akayi kumkhwenyana ehamba yedwa. Fanele ahambe nobaba wakhe. Aholo matron of honor. Moyo ingcwele. Uyena osemhlabeni. Before ibandla lithathwe kuzosuswa yena. Mayinyakaze suswa. Suka nebandla. Mesuka nebandla. Bobe bebabili empedweni. Oyedwa athathe. Oyedwa ashiyeke. Mabe khona bobabili baba noma ingane lezi zingafuna ukucindiswa ziyobona ngamabhijama abo. Sibone ngempahla yabo empedweni. Sibona abantu behayisa begijima beye ema police station. Bethi our relatives are missing. Silahlekelwa abantu nabazali ingane zabe isinsiwe bobona ngempahla. Kuyobe kuvaliwe endlini, kuvaliwe eminyango. I-aeroplane yobe ivale yonke into. Kodwa ebonakala. Hey! Siyaguqula. Hey, bathandeka ingakhathazeki. Akakabonakala. Esiyakuba yikho. Kodwa on that day, jabula. Wena ogama lakhe libhaliwe encwadini yamagama okuphila. Babusisiwe abathi noma befa bafele enkosini ngoba imisebenzi yabo yokwalandela. Lithi iBhayibheli bobuza kuyobuza nengelosi. Lithi iBhayibheli njengamanje ezulwini ingelosi sithi mayibheka zibona imqhele ebekiwe zithi bayajabula abanikazi angathi nathi singaya emhlabeni siyolingwa njengabanikazi balemqhele. Khona imqhele esibekiwe u7 imqhele eyokhishwa. Kodwa madoda khona yobebe ibasinda. Khona bobe beshaya nga3 nga4 nga5 nga6 khona bobe beshaya nga7 khona bobe bengashayi ngalutho. Samba. Lithi iBhayibheli uthi uJesu ngiyahamba ngiyekhaya ngolungiselela indawo ukuze la ngikhona nibe khona. Abantu abaningi bathi siyophelela emkhathini. No. uJesu akekho emkhathini sezulwini. La ngikhona nibe hayi emkhathini. Emkhathini is the meeting place. We have a number 1 kuyoqala ukuhlangana abangcwele. Kuvuke emathuneni abafile noma sebemlotha. Angazi awubevulwa yini amathuna. Ngoba ngekho bephethe ispade. Kodwa uNkulunkulu ngeanointing yakhe
amabhokisi amathambo amhlophe ambathe inyama ngapha nithi namathuna amakhulu leSoweto eAvalon. Oh my God, abalale besindisiwe xa singena ekhaya ukubona inkosi laphaya sojabula ngishahira ukumbona isithandwa sami ngoba nguMrs Jesus. Njengoba ungibona ngapha emhlabeni nje nguMrs Jesus. Ngigqoka iring ye-engagement, ngi-engaged noJesus. Ngibheke kahle nginefika nginguMrs Jesus. Indoda yami ingilindele ngiyothi sweetheart, honey, darling, sweetie pie, my bone of Kentucky, my chicken licking, my Barcelos, my Nando's, my Skepeside. I've been waiting for you, my darling. Ngimyekile uSathane noma kade ngishaya ngishenje ngilimele ngenxa yothando lakho. Oh Jesu, ngikuthande ngingakubonanga, ngikuthande ngingakwazi, ngikwaze ngezwi, angizange ngikubone. Kuyoba njani sesimbona, sesimbamba, sesimphatha, uyosikhona athi well done good faithful servant. Athi Paul ngikulwile kulokuhle qedile ibanga. Satan usenkingeni. Oh hallelujah, so hlabelela sithokoze hallelujah. Jesus ufanele owako yamlimazo Satan lengoma ufanele ubukhosi owako uAdam wesibili lo uAdam wogcina owaqala walalisa ubuthongo wakhishwa ubhambe kuyo wathi mevuka wathi leli ithambo lamathambo ami nalona Adam wogcina eGolgotha wathi Baba esandleni sakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Base bemhlaba ngomkhonto bamhlaba esayidini kwaphuma igazi namanzi kanti kuzalwa thina umfazi wakhe umakoti wakhe saphuma enxebeni mayefika ezulwini ngesikhathi serapture uyothi kuBaba uNkulunkulu athi laba yithambo lamathambo ami yinyama yenyama yami. Athi ukushiswa yini ngahlatshwa emveni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wahlatshwa ngakhathazeki okwamanje
nginishiyani intandane kodwa emva kokuhamba kwami kunendoda ezofika igraduate lezulu igraduate lezulu athi ngintshela do you know ngathi nginiblow ingqondo yazi nonke nomoya ingcwele kodwa ukuthi akakabi activated. Can I go deep? Oh my God. Umoya ingcwele ungibulele ngitho ukuthi umoya ingcwele yazi ukhona la kini. Wathi son uyalibona ibhodlela le champagne. Oh my God. Wathi ibhodlela le champagne limele uJesu. Kodwa ichampagne umoya ingcwele. Kodwa isivalo kudinga ukuthi siqhunyiswe. Wathi umoya ingcwele kudingeka ukuqhunyiswa kwesivalo. Ukuphuma kwechampagne ukaphala. Wathi umoya ingcwele ukhona la phakathi kwamakhono kodwa udinga iactivation. Wathi umoya ingcwele kimi my son, can I go deep? Wathi umoya ingcwele kimi uyayibona iCoca-Cola. iCoca-Cola ebhodleleni ayinawo amagwebu kodwa make wayiqala wayithi wasuyivula. Wathi nalapha laba iCoca-Cola kodwa idinga uyishake. Idinga ikukusi. Ukhona ungaphakathi kwakho ukhona akekho ezulwini ungaphakathi uthi okholwa yimi esiswini sakhe kuyagobhosa hayibo ungalindela olunye usuku ula muzwe awushayele ngaphakathi enthelele bebe usizwi se Jesus Siyakudinga moya ingcwele. Elabakamosh madoda sekalile nimeleni niqolosele phezulu. Jesu lo nimbone hamba kanje uyobuya kanjena. Hambani niyohlala eJerusalema nilindele isithembiso sikayise mayesefikile umoya ingcwele niyokwembathiswa amandla. Simbathis phakamisa isandla sakho. Simbathis siyadinga moya ingcwele. Shwele Jesu angeke nikwazi ukubhekana noSathane ningenayo moya ingcwele. Mtshela ukuthi moya ingcwele ungangidluli.
Ngihlebela uthi moya ingcwele ungangidluli. Ngihlebela uthi ngembathisi. Othi ngiyasidika lesibindi esivela kuwe moya ingcwele. As never before, we need you, Holy Ghost. We need you as never before. We cannot live, we cannot make it without your presence in our lives, Holy Spirit. We want to hear your voice. Teach us your voice. Make us to know your voice. Uyayidinga le champagne namhlanje. Uyayidinga le champagne. Uyamdinga umoya ingcwele. Singaqhubeka kakhulu nezifundo zethu. You need the Holy Spirit. Uyena ozokwenza understandings. Mtutus. Umsizi. Wonderful counselor. He advocate ummeli. Begin. Ngapha kwaZulu Natal baba uMahlaba baba wakhe baba ka Victor lokathi la uVictor kunendawo kuthiwa Hillcrest Embo kwakunenduna yesigodi behlushwa uTikoloshe ufika ubashaya for 1 hour ngemvubu every day ubabhamba ngemvubu for 1 hour ufika ngo 8 o'clock babhambe ngemvubu elilanga intombazana la ekhaya yaze yolala kwi boyfriend
utiko lo shothi abantu balayikha abaphelele wayilandela la ikhona babiza iZayoni zafika iZayoni zathandaza zafaka izintambo phezulu babehlala ku Rondaville omkhulu abantu basemakhaya wafika ngo 8 o'clock utiko losho wathi lena yiwule yasesitolo wakhipha imvubo babhamba wenza isono uyisiqila sesono babiza inyanga yafika inyanga yachela yabachaba yahamba yabhala isiphambano esicabeni wafika utiko losho wathi ngoba ngisuke ekhaya izulu linganethi bese linethiswa yini laphandle wangena endlini wababhamba ngemvubo wafika abakashembe baletha uvaseline bokuthandazela wafika utiko losho wathi lona iBruce Vaseline sesitolo wababhamba waletha universal waletha amafutha waletha masango neswasho until induna la ekhaya ehlangana nobaba kaVictor wathi ngicela ukufika ekhaya baba kaVictor moya ingcele wamhlebela wathi shona ekhaya mashuma yesenetho shuma yesefamily abantu abazothi make through baze bahlwithwe abantu abazomlalela unendlebe moya ingcele unamehlo moya ingcele uyabona unomlomo uyakhuluma uthi my son stop don't teach now reveal me talk about me I'm stopping now to teach I'm introducing the matron of honor uye lo ozothatha ibandla athi hand over ibandla kuJesu athi Jesus thank you moya ingcwele ukungikhathela ibandla lami uye lo othi thandaza uye lo othi zila ukudla namhlanje uye othi namhlanje ungakhulumi be still and know that I'm God uyalalelwa you want to lie shumela wathi bukhona nofuna ukwamukela uJesu uma ekhona omileyo ikhona ichampagne akekho ezulwini awunephutha sewehla kudala namanje uyazula uyanokuthi uthi my daughter open your heart shape me activate me mekhona milema ke sasophuza amanzi bonke bambukela uJesu wasethi baba kaVictor thandazana ibiza igama lika Jesu wabashiya wathi ngenza into eningi uthanda ngegama lika Jesu kwaku 6 o'clock ngegama lika Jesu kushama bhinqa abantu abangafundanga zathi 6:30 ngegama lika Jesu sathi 7:15 ngegama lika Jesu zathi 7 o'clock ngegama lika Jesu babambile ukusho hambani niyolinda ku-upper room babeka amagwala kodwa mayekafika namhlanje ngifuna ukuvusa abantu abazothi thabo mbeki uNkulunkulu uthe sisono ukhipha isisu Jeremiah ngingakakwazi ngingakakubumbi ngakwazi
useyihlule. Government of South Africa sisona phambi kaNkulunkulu ukushadisa abantu be same sex. Ngeke ukwenze lokho ungenayo umoya ingcwele. Ngeke usho ukuthi universal ibandla lika Satan njengetsunami ungenayo umoya ingcwele. Ngoba mina ngithi come what may. Noma ungangithatha ungifake ejele ngoshuma iziboshwa phakathi. Angeke umbophe uNkulunkulu. Ungabopha inyama kodwa yena ungeke umbophe uNkulunkulu. Hayi lento ayibizi education. Ibizi umoya ingcwele. Ngoba kuthiwa laba ngoba siyabazi ukuthi abafundanga nje oPetro. Abanama degree basithatha apha isibindi. Kwathiwa ningaphinde nikhulume kulelo gama. Bathi kufanele nazi ukuthi insindiso ayikho. Ayiveli ngomunye ngaphandle kwegama lika Jesu. Bathi kethani ukuthi silalele nina noma silalele uNkulunkulu. Kusho uPetro umuntu oyigwala kodwa sekufika umoya ingcwele. Bathi madoda aseGalile laba abantu abadakiwe iwayini. Zathi 7:30 ngegama lika Jesu. Zathi 7:45 ngegama lika Jesu. Zathi 8:00 ngegama lika Jesu. Zathi 8:15 akabonakala uTikolosho ngegama lika Jesu. Zathi 8:30 babezigama lika Jesu. Zathi 8:45 ngegama lika Jesu. Zathi 8:50 ngegama lika Jesu. Zathi 5:50 zathi mathi 5:50 kwashintsha kwazakala ihita bengabasile. Kanti phela inyama sign zakhe umlilo. Ngihamba baba eSoweto kodwa laba abantu angifuni ukubashiya bengenawo lo mlilo. Zathi 9 kwaswakala ukushisa manje ongabekezeleki. Zathi zithi 9:00 for the first time. Kwangathi ulimi libheka le. Kanti alibhekile le. Amabhinqa ayekela ukuthi ngegama lika Jesu kwezwakala. Awayekiswanga. Washintsha kubo bonke family of 10. Omunye wathi kuraka. Wathi mundala baba. Wathi yendeleke. Shantaka for the first time. First night bamukela uJesu. First night bamukela umoya ingcwele. Bakhuluma ngezilwimi ezisha. Usefikile. Usekhona. Usefikile. Usefikile. Basebeqala ukukhuluma. Umoya ingcwele uyafika inkinga kuba uqala ukukhuluma ngezilimi. Hayi ukuthi ake kusekhona inkinga kuwe uqalisa ingqondo yakhe yaphithizela. Nangoke. Quiet. Ehlali yami babambe moya ingcwele. Qala kule ntombazane. Qala kule ndoda egqoka isiqhoko. Qala nakuloya. Umshiya ngoba enjani lo? Usala wena ngoba unjani? Umshiya. Uzokhuluma ulimi ongalijwayelanga. Uzobe ungahlanyi. Mvumele. Allow him to make a permanent residence. Mawuthula ngeke akwehlele. Ngenge ungangihluli. Khamisa umlomo wakho ngikugcwalise. Vula umlomo wakho umtshele I need you.
Tell him, I need you. Mawujula ngeke kwenzeke lutho. Vula umlomo wakho. Feel him. Feel her. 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 Ngibona inyembezi. Kwabanye ngibona inyembezi. Feel. Feel her. Feel her. Feel her. Feel. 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 Bagcwalisa moya ngcwele. Feel. Feel. Feel nalabantwana. Ungabashi. Ungabashi. Bahleke. Zolimala. In the name of Jesus. Feel them, Lord. Feel them. Vula umlomo wakho. Feel them. Feel. Feel. Vula umlomo wakho. Feel them. Yes. Vula umlomo. Feel. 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 Feel them, Lord. Feel them, Lord. Babambe moyo halalelayo. Batsware. Batsware. Feel them, Lord. Feel them, Lord. Feel them. Feel them. Woo! Feel them. Holy Spirit. Feel. Vula umlomo wakho. Feel them, Lord. Feel them. Feel them. Ima ngenyawo. Feel them. Feel them, Lord. Feel them, Lord. Feel them, Holy Ghost. Feel them, Lord. Feel them. Feel them, Lord. Feel them, Lord. Feel them, Father. Bagcwalise Baba umlilo wakho. Moya ingcwele be activated. Akuphakame wonke umuntu ame ngenyawo. Feel them. Feel them, Father. Vula umlomo wakho. Feel them, Lord. Phakamisa isandla uyiyekele ikotole. Mfunene senokutholakala. Nimbise sasa. Akama mama. Wengcwele khona. Shanta kamosh. Rapha kamosh. Rapha kamosh. Feel them, Lord. Feel them. Ake utandaza, tandaza. Feel them. Oza buhle maqwathe. Phamisa isandla. Uyakazimula. Phamisa isandla. Mdedela khuluma empilweni yakho. Mdedela. Phamisa isandla. Uyakazimula.
ngicela sibambise isandla sibambane ngesandla phezulu. Mina uzothandaza umfundisi. Ngibhekeni ngizothinta abasemaceleni babe yi-point of contact. Lo mlilo uzonidla. Sibambane ngesandla siphezulu. Abanye ngizobathinta ngapha emaceleni. Abanye ngithinta abantu ngabukhona umuntu ohamba loose. Phamisa isandla sakho ke siphamile. Uyakha Dear Jesus, dear Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, baptize us baptize us with the Holy Spirit. with the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need Him more than before. We need Him more than before. Holy Spirit, Holy Spirit, indwell us. indwell us. Nazoke. But Holy Spirit, Holy Spirit, pass me not. pass not. I need you. I need you. I can't make it I can't make it without you without you in me. in me. Come, Come, be activated. be activated. Flow Flow in my belly. in my belly. Eswini sami gobhoza moya ngcwele. Propose among Ngiyakwamukela namhlanje. Nakho ke vula umlomo wakho. Phamisana izandla nibambe kanjalo. Thandaza buhle. Ngicela abafundisi bese thandaza buhle. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele. Uwe baba moya ingcwele. Othi owomile akeza phuze ngesihle. Baba wethu namandla onke egameni lika Jesu. uNkulunkulu siyabonga ngalamandla. Egameni lika Jesu, I command you to be baptized. I command you to be filled. I command you to be filled in the mighty name of Jesus by the Holy Spirit of God. Touch, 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 touch. Touch, Holy Spirit of God. Touch, Holy Spirit of God. Touch, Holy Spirit of God. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, Holy Spirit. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, Holy Spirit. Batinde moingwele. Batinde moingwele. Batinde. Butinde na lowa, na lowa, na lowa, na lowa. Tinde la mama, tinde la baba. Tinde moingwele. Mtinde, mtinde, mtinde. Mtinde manje, mtinde. Mtinde lo abudi. Mtinde moingwele. Mtinde egameni lika Yesu. Egameni lika Yesu. Egameni lika Yesu. Koshantaka. Rebebebebe sakara babosha. Kora bababoshe kerebebebesia. Kora bababoshe kanda babosha. Kora rebebebosha ndara babo. Rikara bababosha yaka. Rakara bababosha kaka. Konta kasaka. Sentere bebebe yaka. Rokoro bababosha. Rikara bababosha. Rekere bebebese. Riara bababosha. Riara bababosha. Riara bababosha. Rikara bababosha. Yekekeke. Yekeyekosa. Yekareko. Yekere bababosha. Yekekeke. Seterebeka. Yondere bababosha. Yekendere bababoshi. Yendere babeka. Yotodere baboseka. Yandere bababosha. Yendere bekeyaka. Yondere bababosha. Yandere bababosha. Yakara bababosika. Yendere babosha yaka. Yendere babosha. Yendere babosaka. Yataka sire. Yendere babosha. Yatara babosha. Nikanda boseka. Yendere babosha. Yendere babosha. Yendere babosaka. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Yendere babosha. Kondara babosha ya.
Onerebebosaka. Kontakasa. Yetekosa. Moya, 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 inkwele. Moya, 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 inkwele. Moya, inkwele, moya, inkwele. Just like the days of the Pentecost. Just like the days of the Pentecost. The Spirit is moving again. Just like the days of the Pentecost. The Spirit is moving again. It's moving, it's moving, it's moving. He is moving, he is moving. He is moving, he is moving. Oh!